South Africa siyabingelela kaneza kwethu, siyanibingelela nje kuphi nakuphi lapha nikhona. Nibingelela umduduzi ngakamkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organization. Angihambi ngedwa namhlanje, ngihamba nobaba uMgabhi. Ngizomkhumbula nje abaningi abalandela inhlangano Ithuleleni. Abantu abaningi bathinteka ngodaba lwakhe la khona azithola esethiwa ke udivosiwe unkosikazi wakhe, kodwa babenze idivorce okuyidivorce yokudlala ngoba umama wefuna ukuthi aqole uhulumeni imali yasemsebenzini wakhe. So ukuze besengathi bayadivorce bayenza-ke idivorce yakhe eyayingekho kodwa emthethweni, kodwa-ke uhulumeni ibuka ngathi isemthethweni ngoba imali zagcina ziphumile. After-ke senze udaba lakhe kubaba uMgabhi, nathi sike sathwala nathi ukuthi lokuthiwa sisusa ividiyo enkantolo ingcindezi sifakwe enkantolo. Athi mina ngeke sizwe ngankantolo la, akho nkantolo ethi sisusa amavidiyo la because akho gama lamuntu eke salibiza la. Sina simele abantu ngokulingana irrespective ukuthi ngabe yiphi igender nerace noma ngabe kuthiwa ubani, simela ngobuqotho uma ngabe sibhekene nezinto ze-GBV. uMgabhi ungomunye wabantu besilisa obesithole ehlukumezeka, so therefore sasenza-ke isitori sakhe. Namhlanje-ke sizokwenza i-follow up yaso leso story. Okuhamba sizoyibheka izoba nemibuzo esiyifakayo ukuthi imibuzo ingaba amadoda ameleleke ngempela yini nangokulinganayo yini ezinkantolo njengabantu besifazane kanye nezingane. Ungabe imindeni phakathi kwabantu abathandanayo iyakwazi yini ukungenelela uma ngabe sekungasahambi kahle, uma ngabe idingakala ukuthi ayize kulabe bayihlanganisile makucelwa isihlobo esihle, uma ngabe engasahambi kahle iyakwazi nokubamba iqhaza nayo, ingagcini ukuthi ize ebuhleni kuphela nokuthi mangabe kusafunakala amandla omuntu kuthiwa kulethwa amalobolo, izibizo, kuyembeswa, kuthi mangabe kungasahambi kahle icelakala ukuthi ayisondele. Ungabe iliphi iqhaza elidlalayo kulokho yena? Kodwa-ke ngingezogaqa amagula kakhulu, sizombingelela baba uMgabhi. Sakubingelela baba. Ngiyabingelela, ngiyakhuleka Ndonga. Ngibingelele inhlangano yethu Yethuleleni esisiza kakhulu eSouth Africa. Nesilekelela kakhulu ey'nhlakeni ezahlukahlukene. Uhlaka lwethu thina amadoda, kungathina amadoda kuphela nabantu besifazane siyibona Ithuleleni ukuthi kahle kahle yona izolungisa izwe ukuthi asethembeke ezweni noma senze izinto noma kwenzeka izinto kodwa kube nabazali. Ithuleleni siphenduka abazali bethu, especially abanye abahanjelwa abazali nabanye abanezihlobo ezingayiniki isikhathi sokuthi ilandele ukuthi ingxabano ngabe idalwa yini nanesiphetho futhi kube yini isiphetho okudala ukuthi kuze kuphetheke leyo ngxabano ingaqhubeki yenze egcina siqhatha even ngisho imindeni negodi ngenxa yesimo sokuthi basuke bengasekho abalamuli balezo zinto. Kodwa-ke ngokuba phakathi ngokuba ngibe yingxenye Yethuleleni kuzobika udaba lwami, sekukuningi esengubonile nami futhi uqobo lwami ngizizwa ngiphila. Mhlawumbe kuba Ithuleleni ayikho, mhlawumbe ngabe ngumuntu mhlawumbe engathatha isinqumo mina ngokwempilo yami uqobo, kodwa Ithuleleni yenze isixazululo, yaphenduka abazali, yaphenduka isizwe esilungisa iy'nkinga esibhekene nazo kakhulu thina amadoda ngoba siyinhlekisa ema-police station, siyinhlekisa nasey'nkantolo. Izinto zethu azithatheki njengokuthi umuntu ebeke usizi nokuhlupheka noma nokuhlushwa kusheshe kubonakala, kube ungazuthi nje wena isho into engenzeki empilweni yakho nasengqondweni yakho. Yebo, siyabonga baba uMgabhi, siyabonga. Sibile nawe la saqala udaba lakho walichaza, kuzophinda futhi kube neprocess ukuthi uqale ukuhamba ezinkantolo. Ngabe kwenzakaleni ususuka la? ESouth Africa ngisho nje ukuthi udaba liyaqhubeka enkantolo. Uma ngingaphosisi lokhu lwaqala ngoMeyi udaba lwami enkantolo, namanje umuntu usephansi phezulu enkantolo alukapheli. Ngizobuyela futhi enkantolo kuyo lenyanga ezoqala. Lokhu ngiya nje enkantolo mengaphosisi sengize ngaya cishe igaba ezu6 enkantolo ngenxa nje ngenkinga nje ethinta i-protection order esiza ngihambisa izikhathi eziningi kangaka okungifaka kakhulu endlekweni naphezulu uba nami kungekho lapho engicosha khona. I-protection order iqhamuka kanjani manje? I-protection order ilena eyakhishwa engithandana naye, ebengithandana naye
ngokuthandana but okungahlangene nokuthandana kwe-divorce ngoba ukudivorsa kwethu kwangashongo ukuthi sidivorce ukuthi sehlukene besiqhubeka nje siwumfazi nendoda ngoba akaze kube khona ukuhlukana kwethu kwakuthinta nje ukuthi ngoba kwakudingeka imali kukhona lapho kwakufanele kulungiswe khona isimo sasithinta imali. Okay, njengamanje uphi yena umama nisenaye ekhaya? Behlala ndawonye ekhaya kodwa ngokubuka indlela engangihlukumezeka ngayo mina ngesikhathi ngihlele ekhaya bengihlala ekamereni lami nje ngisebenzisa ikamera lami yena aphuma ekamereni lakhe eze ekamereni lami isikhona ithi i-protection order ethi akangangena ekamereni lami kodwa beqhubeka eze ekamereni lami ezogcoba ezogeza aphinde enze yonke into agqoke ekamereni lami kodwa mina ngokubuka kwami ukuthi ekugcineni kukhona ubungozi okuzogcina bukhona ngokuthi angikwazi phela ukubuka umuntu wesimame ezokwenza izinto ekubeni kune-protection order ngase ngithatha isinqumo sokuthi angiphume kulelo kamelo ngisebenzise elinye ikamera. Emveni kwalokho-ke wabe seqhubeka nesebenzisa ikamera lami. Baba uMkhaphi uthwele kanzima South Africa abangalazi uludaba. Baba uMkhaphi njengoba ngisho nje ube nomama-ke abashade naye ekhaya okwenze konke nje umfazi nendoda njengoba esho nje walobola waqeda bashada umshado nje omkhulu waba indomezulu khona ngapha koMtuba okuhambe kuhamba-ke wasethi unkosikazi abenze-ke i-divorce ukuze ezokwazi ukuthi athole imali emsebenzini but-ke okugcine kungasahambi kahle ekhaya egcekeni. Iy'ngane Baba uMkhaphi kulesi simo lesi sonke zikephi nendawo ziphatheka kanjani zibonane ekhaya? Iy'ngane bengiqhubeka ngizenzela i-support ngoba phela bengaxabene nazo iy'ngane akuzona ezama ngiyizala ufike nazo kodwa kunjalo angikaze mina ngithathe inhliziyo yami ngiyibeke ey'nganeni ngoba iy'ngane bengazi ukuthi vele ngizoyikhulisa okwesikhashana mhlawumbe leyo 10 years iy'ngane ey'khula emveni kwalokho iy'ngane zizophuma ziyokwakha amakubo ngoba zinamakubo phela enye nje ubaba uyaphila enye kubaba washona kodwa likhona ikubo kwayo nayo leyo ngane leyo okwambe kukumlekelela njengoba besithandana ukuthi angimbambise ngimshokise lezi ngane ukuze zikwazi ukuthi ikhule ziphakathi kwamama wazo zilalela imithetho kamama wazo. Mina bengiyoshaya ikhwela njengobaba nje okwamakhelwane ukuthi ngiyifundise inhlonipho ukuthi zikhule nazo zibe amadoda ikhule nentombazane ibe umama ingakhuli ingane ngaphandle komzali wayo kodwa lezi ngane azisitholanga ngesikhathi sokukhula kahle nonina ngoba unina akanaso isikhathi sokuhlala nazo so-ke ilokho kwaze kwagcina ukuthi ngenze i-protection kwadathi ngenze i-protection order ekuqaleni ngiyobikela inkantolo ukuthi nginenkinga yokuthi unkosikazi wami uma ngama-weekend akabibikho ekhaya uma kuvalwe iy'kole akabibikho ekhaya happy new year kangibakhozi naye so isizathu-ke sadala ukuthi ngize ngiyokwenza i-protection order nakuba uma iy'ngane kukhona ingane engaphathekile kufanele kube yimina obonayo ngiwubaba ukuthi ngenze njani kodwa inhloso yami ngangithi uma sengisondeza iy'ngane kuzomenza ukuthi naye aqoqeke phela ngoba iy'ngane zidinga ukuthi zimbone umama ekuseni evuka eklini egcekeni zimbone umama evuka ekuseni enze washing zimbone umama mekuthi ake kwenziwa amahewu ekhaya kuphekwa isiZulu zimbone umama etatazela egcekeni okukhomba ukuthi ikhaya lifudumele linomama so konke lokho lezi ngane azikazicoshe lokho futhi ayikaze zikubone kwenzeka noma bekwenzeka mzukwane ekuthandayo nekujabule yena so ke ezinye zezinto ke lezo eseyihambe zahamba njengoba ubuza Ndongo ukuthi iy'ngane zikusiphi isimo iy'ngane njengamanje ngakubeka nje ngokusobala ukuthi nazo zididekile zifana nanokuthi thina nonina sihlukane phakathi nazo zasala-ke manje nje siqhingini ngoba engingakusho akukho engakubeka ngithi impela iy'ngane zi-happy ngoba ngisho namanje Ndongo uma ukuthi ngiyafika ekhaya ngifike ngibone nje ukuthi ekhaya kuyabanda kuyakhomba ukuthi khona umuntu ongekho la ekhaya njengoba kakwenzeka umama waze engekho ubonke ekhaya kuyabanda so-ke angeke ngisho ukuthi iy'ngane zi-happy mhlawumbe phela ngoba uyayizala uma wazo kodwa impilo ebeziyiphila sibambisene noma wazo sekukhona umehluko omkhulu manje ukuthi sekukhona isandla esingangasasifaki nami njengoba phela sekuyinkinga manje angikwazi ukufaka isandla ey'nganeni
vele unina ngoba phela bengiyisiza ngoba nami ngisizana nonina. Kodwa mekukhona ezicelayo uma ingane ibe nesibindi nje ngoba lena endala iyakwazi ukuthi ifone icele kumina baba ngicela ukuthi ngiye ngiyinike futhi uma kungekho ngisho ngane yami akukho kodwa nakho kuncane nokukhona ngiyinike ayikazi ngabuya ilambatha ingaphathanga lutho. So ke siya communicate nje na siyaxoxa lapho esixoxa khona ngiyibuza impilo kwesinye isikhathi noma ke ingane ngeke ikwenzele izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi iwenza amaphutha ngikhuze kulawo maphutha ewenzayo especially umfana ke intombazana ngazi ukuthi vele ingane yentombazana iba ngaphansi kwesandla sikanina ngoba intombazana. Nawe ngapho nezakhe ingane ayificela emakole emshadweni? Nginazo ingane nginezingane ezisithupha Shamasi eyikhona okuyizona ngane zami ke nami ngathi ngoba ezinye zisakunina isencane kodwa uma kufika isikhathi samaholidi ingane zami besinomthetho ukuthi ziyeza zize ekhaya zizohlala amaholidi uma kuvulwa izikole zibuyele ezikoleni. Leli ikhaya namhlanje eselibanga kuthiwa phuma kulona nazi ingane ukuthi izolihlekelwa yilona ikhaya. Leli ikhaya ndonga elibangwayo liyahlekisa ngoba ndonga kahle kahle sibanga uTalago la ikhaya leli angaze ngilibhale mina phansi ukuthi ngimnikeza lona Shamasi. Leli yakhaya ikhaya lika mama nomndeni ngisho ubuka ama-address abhalwe phansi kwehlukene yena ubanga nje uTalago ngoba wanikezwa ngamnikeza indawo engangizomakhela kuyona umuzi wakhe and lo ndawo leyo ikhona namanje available kuphela kufanele ngimthathe ngimse enkosini ngoba kwaleli ikhaya akhuluma ngalo akaze ngimthathe mina ngombike enkosini ukuthi umuzi lona ngonikeza yena sengiyakuphuma. Ngingaphuma kanjani ngishiya amali bakithi? Ngingaphuma kanjani ngishiye inkomo zakithi? Ngingaphuma kanjani ngishiye imbuzi zakithi? Ngingaphuma kanjani ngishiye isibaya lesangena kuso wathelwa kuso ngenyongo? Angikwazi. Umuzi kamama lo yena bengimakhela wakhe umuzi lona engaze sakuhlukanisa ngisho phansi senza lokho kukhohlisa inkantolo esasikubhale phansi ukuthi ngamnikeza indawo ngisho ama-address akhona wafana yena kuphela uma yena efuna ukuthi ngimlekelele ngamlekelela kulokho engangivele ngimnikeze khona ekuqaleni kodwa ngoba sekunengxabano sekunombango manje akukho esengakwenza manje sengiyomnika lokho engangubhale phansi ukuthi ikhona kodwa umuzi lo kukithi ingani phela walethwa wazoganiswa khona. Okay, asibuye size la enkantolo. Enkantolo usithole mhlambe ukuthi inkantolo iyakwazi nokuzwela isayedi noma mhlambe ubone mhlambe ngase inkantolo khona lapho enokwenzela khona. Okwamanje inkantolo asikho isinqumo esasithathile futhi akabi bikho okusakhulunywe inkantolo okuqondane nami noma okuqondana nempikiswano sonke sisathula ubufakazi eboxini. Mhlambe ke sokuba sekutheni ke ngoqala nami ngibe nokukhalaza uma inkantolo iyobe sikhipha isinqumo ngalolu suku inkantolo yokhupha ngaso isinqumo uma ukuthi ishaye mina ngiphambukile noma ukuthi mhlambe ishaye yena ngokuphambuka kwakhe kodwa ke mina ngiye ngithi inkantolo iyena muntu omelamuli uma imndeni ngoba kahle kahle ndonga izinkantolo zehlukene igaba eziningi kunenkantolo yasekhaya kunenkantolo yethu njengoba esiganene thina sobabili okufanele sikhulume sibize mhlambe obhuti noma koti abaganiwe siyikhuluma udaba uma ukuthi udaba kunento esingabonisani kahle kuyo. Uma kusixaka kunenkantolo ke edinga obaba nomama lapho kufanele sihlale khona sisewumndeni asikawubiza umndeni wakhe sikhulume kulelo daba lolo sibone ukuthi sibekanaphi. Uma ukuthi sesiyabona ukuthi lolu daba seliyahlula sekuyinkantolo yesithathu sekuyila kubizwa khona umndeni wakhe ukuthi ake nifike nizositshena ukuthi isifo salomuntu ujwayele ukugula kanjani uphathwa yini uma senza ukuthi kusuke sekwenzekale ini. So ke bese kuthi ekugcineni uma ukuthi siphuma kuleyo nkantolo leyo sikhuluma ngenkantolo yomuntu oganile Shamasi sizosuka lapho ke sesiya ke manje enkantolo yenduna yesigodi. Mhlawumbe induna yesigodi izothi sicela ikhansela lize lizosilalela ekhaya lapho kithi noma ngithi ekhaya kwaMgabhi lizolalela ukuthi mhlawumbe ikhansela lizoba indlebe yenduna ngenze isibonelo ayimele lifike ikhansela lithi hayi lolu daba lidinga induna selidinga isigungu senduna. Inkantolo ke leyo ke iyesine bese kuba inkantolo yesihlanu
yenduna ke manje lapha induna yenkosi khona kusuke sekuyobikwa khona ukuthi hayi nanga umakoti endaweni wenza amaphutha uyaganga akahloniphi uyagroova wenza ini bese kusuke kunomama lapho enkantolo yenduna isigungu senduna lapho kusuke kufanele khona kukhulunywa udaba olusuke kuzolungiswa njalo umuntu kwakhiwa umuzi njalo bonke labantu bakha umuzi abawubhidliza umuzi. Uma kuthi induna ke siyahluleka ke lapho sekiwe enkosini ke sesiyobika udaba enkosini ila sekubizwa khona abazali ke manje ukuthi ayi lolu daba selihambe ibanga elingaka so lolu daba ka alukwazi ukukhuluma selusehlule indaba ezitha lokhulume njengenkosi yesizwe ukuthi lo mndeni ngoba egcineni ndonga lento isuke isho ukuthi uma zonke lezi itepu zingahanjiwe vele egcineni kuzoxatshwana ngoba abantu abayazi ukuthi thina njengoba esiganene yini esibangayo kuye kufanele umndeni wazi isigungu senduna sazi ubukhosi kufanele bazi ukuthi yini into esibangayo. Akusho ukuthi uma sixabane kulonyaka ngeke sixabane ngonyaka ozayo ngoba phela impilo ihamba ishintsha ayilokho impilo Shamasi ihlezi endaweni eyodwa. Thina ke sike saluhamba kodaba salukhuluma nomndeni umndeni wakhe lo obenganile lwakhulunywa umndeni wakhe lakhulunywa umndeni wami balupholisa lwaphola. Uma seliphinde liqala futhi hayi saphinda futhi salikhuluma sathi cha wasithi umndeni ake siphinde futhi silibuyisele emndenini ngoba alikaze liwe enkosini alikaze liwe endoneni selokhu bele lokhu njani selikhuluma solipholisa luphole solipholisa liphela lungayi endoneni lungayi futhi ekhanseleni. Kulokho futhi sibuye sasicela futhi kwathunyelwa obaba no mama no auntie bathi hayi ake kukhishwe ake kuthunyelwe futhi kubizwe futhi umndeni wakubo kamakoti wekuzohlala hayi umndeni wamakoti awukazi uzuza futhi umndeni wakamakoti ongazi ukuthi awuboni ukuthi kuxatshenwe futhi umndeni wakamakoti awuboni ukuthi umakoti sengifake mina sengikhiphe egcekeni ekhaya wayongibopha wayongikhulumisa amacala wayongikhulumisa izindaba zakwamgabhi lezi indaba zakwamgabhi okufanele bekhulunywa umndeni wakwamgabhi nomndeni wakwaNtuli njengokuganiselana phela njobe umndeni wethu awuganiselene. Kwafe kwathunyelwa ngo-2022 kunomsindo kwathunyelwa abakwaNtuli bathi bona ngeke abakubo kamakoti bathi bona ngeke befike asikhulume thina sizibonele. Hayi kwahamba kwafika lapha esethi yena uzohlawula kuba wasethi ke uma sesikhuluma thina sobabili kusho salwa sodwa saze saphinde sayiqoqa thina kwayithina futhi kusho salwa saze saphinde thina sayilamula thina umndeni wakubo wangayihlupha wangayithinta owakithi umndeni uyafuna ukuhlangana nomndeni wakubo umndeni wakubo awufuna ukuhlangana nomndeni wakithi. Angazi ke Shamasi ngoba bakaze bexabane laba bantu abakaze abathandani bona yithi esithanda nayo sizingane thina silwa sodwa nje lapha phansi sizingane umndeni nomndeni wakaNtuli awufuni umndeni wakaNtuli ukuhlangana nomndeni wakithi. Yini bakhombisa inhlwathi mayigingile ekwazi ukolo. Ayi impela ngizosho njalo Shamasi ngoba kuthunyeliwe ubhuti wakhona kwathunyelwa kwaphinde kwathunyelwa futhi wonke umndeni wakaNtuli ubuthinto wonke ongangokuthi awukazi uzihlupha ukuthi uzolungisa udaba. Ke kungishayisa ngovalo ke Shamasi ukuthi uma futhi udaba selizogcina selihambile lwayenduneni usubizwe angazi noma uzofika yini. Uma futhi umndeni usubizwa futhi usenkosini angazi noma uzofika yini. So ke lesi sikhathi umndeni ungangeni phakathi kwethu silamule sizingane ngeke ngabona enye into ndonga einsukwini nje ngivakashe kwenye indawo angizukuyisho indawo ngoba indawo ehloniphekile balwa abantu ngikhona ngangihleli phandle ngasukuma ndonga ngahamba ngawulamula abantu engabazi ngathi uma labantu bengase belimazane kube khona olimalayo noma kube khona ofayo bathi mina ngizothi kuNkulunkulu yini umsebenzi wami ngiyindoda ngihamba ngabalamula ndonga ngangena phakathi kwabo omunye ngamdonsa kwanqamuka iwashilami kwawiyibuko zami lezi Shamasi into engikhuluma ngayo into esanda kwenzeka. Kodwa ngiyazibuza Shamasi ukuthi
kuyithuleleni ukuthi ukhona nomuntu ongeke ebe nepain ingane yakhe yazi ukuthi ingane yakhe igibele ebhokisini iyothetha ecala ngoba ngiyengibona ngisho abantu mekuthiwa kuboshwe umuntu kusukuma nesinedolo kuthiwa nje awusicela bemkhiphe bahalela ukuthi inkantolo imkhiphe ngisho umuntu onile kodwa mina ngibuka umndeni wasekhweni lami ungazothi ungicindezela ukuthi angife noma angithatha isinqumo sokuthi ngithatha intambo ngiyikhunge noma ngiyibulale mhlambe lokho umndeni wasekhweni lami uyokujabulela lokho wazi ukuthi ngifile ngiyisitha ngoba ngifana nomuntu oyisitha ongathi nje mhlambe lo muntu ungathi angaze ngibalobolele ungathi futhi angikhumbuli ngixabana nanoyedwa mina wasekhweni lami kodwa ngendlela abanginyanya ngayo angazi ukuthi ngabona ngani futhi ngendlela umndeni wakaMgabha abawunyanya ngayo angazi ndonga ukuthi wabenzani ukabili mhlambe ke laMgabhi nawe South Africa nilalele ngoba lento ikabili ufika ulobole babiza zonke izinto abayibizayo umkhwenyana ube muhle kubona bashadise baqede njengoba bathe ngibuza nje mase kukhona inkinga mabe ngasasondeli kutshela ukuthini lokho babo uhlobo luni lwabantu yabo okwesibili ke futhi kube ukuthi mhlambe uma bevele kanti wawusubathula umthwalo ngokuthi ukhiphe lengungumbane ebiveli bahlaba nabekhaya bathi hey khona umuntu okuthiwe athi mayegana kuthiwa saphumula waze wasephula sizwe yakasibanibani bakubhuqe kuthiwa umkhwenyana kanti nawo bese baxakile manje mangabe ukuthi useyachithwa futhi emzini kuthiwa akabuye babone ukuthi lo muntu uyosilethela inkinga bavale ngisho imbobo encane kuthiwa ngaphumi ngisho ikati ngisho igundane ukuthi nje lingalinge nivale ngoba hey niyobe nisifakile ke mphinde navula nambusela futhi lesi sokho sizongena kusona mhlawumbe izinto enjengaze Mgabhe ngisho angithi ukuthi kunjalo kuloko khona ukuthi ugane umuntu kanti umuntu vele ubaxakile ngisho akona ngisho ekhaya ndonga mina ngizosho ukuthi ngeke kodwa Shamasi ukuthi umndeni wakithi jobe nami sinomndeni omkhulu kangaka kwaMgabhi ukhala usuku nosuku besho ukuthi kaze obuphuma ngomnyama nje noma ngoba uphuma nje noma kusemini kaze uzobusaphila yini njengoba manje wena isimo sakho sikhomba ukuthi wena uyazi ukuthi ndonga wonke umuntu engeke ethole udaba lwami kulesa story sami sokuqala sethuleleni wonke umuntu ushinta yodwa ukuthi wena usaphila usanenhlahla uNkulunkulu uyakuthanda nafana bekade wabulawa wena ngoba ukusho ukuthi kwalomndeni awukudingi ukubona uphila ayikho into ebhlungu Shamasi ukuthi ube necala elingathethiwe futhi ungazi ukuthi wena uneni mina nginecala ekhweni lami engalazi ukuthi ngonani ngenzani ngize ngiye kuyithuleleni nje kulokho kokuqala umndeni wakithi obafonela abantu bakwaNtuli ukuthi akuhlangana nawazi wathi ayikho into esizoyenza mina ngiyamangala Shamasi ngoba ngesikhathi ngigano bafika bazokwethula kwakugcwele ogogo kugcwele omama kugcwele obaba ngesikhathi ngigano kunalento eyenziwe kuthiwa kwethula intombazana esigcaweni babe khona ngimangala ukuthi bonke laba bantu ababezothula intombazana esigcaweni bashonaphi nginalo mbuzo ukuthi kade lobu buhlobo babebhlanganisa namabutho akithi namabutho asekhweni lami nobaba nogogo ngabe lento ayifiki inendlebeni zabo ukuthi umshado uyonakala umshado sonakele ngabe lento ayifiki noma ngabe kusho ukuthi mhlambe sikwenza kwelinyizwe noma kuvela kwelinyizwe ngoba kwalona lesa story sokuqala lesi story sokuqala engangisenza la kuyithuleleni ngizobika ngangeke mina ngize kuyithuleleni umndeni ukwazi ukuthi ukhuluma izinto zawo ukwazi ukuyifihla izinto zawo uhlale phezulu kwazo ngaza kuyithuleleni ngoba ngase ngibona ukuthi angisenayo enye into sengifana nonogwaja nje ogijima ehlungwini ongazi ukuthi uma uphuma ubaleka uzobaleka ubheke ngaphi ingakho ngaze ngabalekela kuyithuleleni so ke ngamanye amazwi ngithi ngiyababona abafowethu bedubula ngiyababona abafowethu bebulala amantombazana ngiyababona abafowethu bebulala izingane namakhosikazi abo kodwa mina ngisabonga uNkulunkulu kuphela Shamasi ukuthi akukaze kungifikele lokho futhi namanje ngiyakhuleka uNkulunkulu ukuthi akungangifikeli lokho ngoba ngiyabona ukusho ukuthi kusekuyimbangela yemndeni efuze lo mndeni lo enganwe kuwo ukuthi umuntu uzayithathela isinqumo ngoba kusengasekho la azobika khona
usuke sethi ushi mina yonke into engiyithintayo iyicala yonke into engiyithintayo iyicala so isingasekho option kodwa ngithi mina ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje yena akaze kungifikele lokho. Okunye mgaphi kuyathusa mangabe ke imndeni usiwenza nje ukuthi mawucela ukuthi ureach out ubese wona futhi ungaphenduli ungarespondi ukuthi kanti inhloso yabo iyiphi ngoba sekunalama threat ekuthiwa ubuwathola abantu akade belokhu bekufona bekusabisa ungabe kuyiqiniso lokho. Shamase kuyiqiniso lingephekiswe bangifonele abantu ikhathe eningi wangifonela omunye wangitshena kwezikabhoqo wathi uyayibona itruck yami ingaphesheya kumfula lapha engilayisha khona inhlabathi wathi futhi okwesibili uyawazi umuzi wami ukuthi ungasendaweni kanje waphinde wafona wathi kungapheli u5 days mina ngikulowa muzi emzini kaSibanibani washo emzini kaMasibanibani wathi angapheli u5 days ngilapha ngoba ngizophuma ngecasket. uMasibanibani esho unkosikazi lona engishade naye. Udaba ke mebe ngifonela ngangikwenye indawo eMhlanga ngoba nami ukuhlala ndawonye senginokusaba ngikho happy ngoba ungibona nje indonga ngihamba ngiqalaza kuhle kwenyamazana ifunwa izinja uma inyamazana ethi hujwa izinja igijima ihamba iqalaza yonke indawo. So ke ngamanye amazwi ke ngiphila leyo mpilo nje kaNogwaja impilo yobunyamazane ngilala noma ikuphi kusho ingeneke le call ngisemhlanga kwesinye ihlobo sami engifonele lo muntu esho lamazwi lana ukuthi hayi ngeke kuphela isikhathi esingaka ngiphila futhi yena uyinkabi usuka wathi usuka eMsinga wathi usuka eMsinga njengoba esuka eMsinga nje usukele mina ukuthi uzoshaya mina ngase ngitshena ke ihlobo sami sethi ihlobo sami ayi kungcono sivele siyovula icala ngempela sasuka ke saya khona eMhlanga epolice station yakhona sahamba sathi siyovula icala khona uma sifika khona hayi base beshintsha bathi bangikhombe eMtuba ekhaya bathi hamba uyovula icala ngakini awukwazi ukuvula icala la wena ngoba uthona uhlala eMtuba umuzi wakho seMtuba yonke into yakho seMtuba hamba uyovula icala eMtuba ngabe sengihamba ke ndonga bangenzela ilokhuzana into case report bathi violence banibani bangenzela i-case report enjalo ke hayi ngase ngithi ke iyona into nami engizosho ukuthi ngifikile epolice station ngazolibika udaba ngabe ke sekudlula 3 days noma 2 days ngabe sengiyemtuba sengihamba ngiyovula i-case khona eMtuba ngibanikeza i-report eMtuba ukuthi hayi ngisatshisiwe kanje baze bamenshina igama lomuntu onganile ukuthi angiphume emzini kaSibanibani. No okay iyona le nansi i-case report iyona leba engamaphoyisa. Yebo iyo leyase Greenwood Park nansi iyona ke labanginezwa njengoba ibhaliwe lapho ukuthi domestic violence file babe sebengenzela ke into efuzeleyo. Ngase ngiyovula ke i-case ke kwaMsane ke mase ngivulile ke i-case kwaMsane eMtubatuba nakhona ngase ngifonelwa ke umseshi othize ngimmention wathi yena umphathi wabaseshi wasethi udaba lwami aluzokhulunywa eMtuba luphethwe eThekwini. So ke ngisalindile ke namanje ukuthi ngithole phela umuntu omphathi wodaba lwami ngoba bathi wasethi lo mfongo ukuqhubeka kwesikhathi wathi angifaki imali. Kusho yona inkabi le inkabi yathi kuzingangishayi ke sekufona omunye usethi ke sekufona omunye akusafoni lothe ngizophuma ngecasket kwase kufona omunye lona wathi usuke eMsinga lo wecasket nje wangifonela wayiqondela nje ngqo kwase kufona enye ke sithi yona hayi ithunyiwe iyangicinga yiyo ke phela lena yathi nje iyazi ukuthi ngihlala kuphi ngihamba kuphi njobe ngihamba nje iyangibona. So ke izothi ke misi izobe uma ingafuni ingishaye angikhiphe imali ngiyinikeze imali khona ngekwazi ukungishaya. Onke lawo ma voice note futhi ngawanikeza inkantolo umseshi omphathi wecala kuzube namanje ke ayi akukho engibonayo kunyakaza. So ke ngisho ukuthi sengivele ngayinikela nje ukuthi ukuphila komuntu kusezandleni zikaNkuluNkulu
Uma kufanele ukuthi mina engangithi ngimlandeli ukuthi akazongana uyena okufanele ngihambe ngesandla sakhe. Mina ngangazi ukuthi ngithatha umuntu ozongiqhatha nabantu, nomuntu ozongiqhatha nomndeni wakhe, nomuntu ozongiqhatha nezihlobo zakhe, nomuntu ozongiqhatha nabangani bakhe. Ngangazi mina ngizokwakha umuzi, ngizokhulisa umuzi wakwaMgabhi. Ngangazi ngizokwakha umuzi kamama. Ngangazi mina ukuthi ngilanda umuntu ozophenduka isitha, ngikhiphe inkomo zami engaka u11 wonke wenkomo, ngimjabulisa, ngimfice nezingane ezimbili, kodwa ngakwenza konke akukho engakwenzanga ekhaya kubo. Ngamkhehla ngamlobola, ngamisa sawushada umshado sezingeni eliphezulu, Protea 5-star hotel. Ngithembe ngixoxa lento sengiyiveza nje kancane enkantolo ngathi ngakhokha almost 485,000 ngispending ngaye ukuthi ngimshada ngoba ngimthanda. Kodwa namhlanje nakusho ngale mali mina sengizobulawa zinkabi zingibulalele nje ngemali encane kangaka, zingibulale mhlawumbe ngo10,000, but mina ngispend imali engaka othandweni ngimthanda. Akaze ahambe ngisho nangonyawo, wathi efika nje ngangimenzela yonke into, enganamoto ngamenzela yonke into. Kodwa umndeni namhlanje bengikhuluma ku-social media ukuthi umndeni wakhe awukazi uhlangane nomndeni wami kukhulunywe ngodaba lwami nangodaba lwethu. Uma siphethwe isifo sokuthi mhlambe ke khona izinto zabantu abadala ezifuna ukwenziwa, mhlambe khona uphambane lwengqondo, bekufanele abazali bethu behlale phansi bekhulume ngathi ngoba sazalwa ibona abazi impilo yethu. Kulo ma-threat owatholayo ukubulawa nokuthi phuma endlini, siyathola ukuthi la uphinde futhi ngathi endlini wahlangana nencwadi yefa. Uyabona-ke leyo ithuleleni noma shamase yangenza leyo ngathi kwathi angishayise erufini, ngoba phela mina umuntu okufanele ngimabele ifa lapha ekhaya uyena. Kodwa mina angikwazi ukwabela izingane zakhe ifa ngoba zinamakubo, zinamafa azo emakubo. Umuntu nomuntu kuthiwa wonke umuntu ifa ayilokwenye indlu alidliwa kwenye indlu. Kodwa ngithe mase ngifika lapha ngathola ukuthi hayibo usebhale izingane zakhe ukuthi uyinikeza umuzi ikithi, uthatha ikithi ulinikeza izingane zakhe. uNkulunkulu sewenza imfihlakalweni Mgabhi, ngoba abantu mina sisi-understand mina abantu abayele emakhaya ba-understand. Ngicela nje uyichaze ukuthi uhlanganaphi nokuthi kuthiwa sekhona incwadi yefa ekhona ngama-asset. Ndonga phela angithi lento lena ukuthi uyahamba kusho kukhona amaphepha engangiwathathile nje isikhathi ngiphume ekameleni ngoba ngaqoqa zonke izinto zami. Kusho nami ngangibutha nje ngifaka ngibutha ngokuthi ngangibalekela ukuthi indonga ngaze sekuthiwa ngoba phela banama right besethi ngimharasile, ngambamba njengoba kuyabonakala kwenye yamaphepha ukuthi khona la kuthiwa angazi ukuthi umfazi usuke eganele umharasa kanjani, but umthetho wase South Africa mesikhuluma iqiniso uyasimangaza thina amadoda, ngoba uma mina nje ngingathi ngiharasa umuntu wesifazane ngifike ngihlekwe ngisho epolice station, ngisho inkantolo ikihleke nje uthi uharasa umuntu wesifazane ekuganile wena indoda, ububheke ukuthi ubani ofanele ekuphathe ngezandla ezimtofontofo, okusho ezethi izandla ke ziyahwaya zinamatshe ngoba ubungazi ukuthi umuntu umhlikihle endaweni ethizwe amlimazi bese kuthi uyaharasa. But ke sizodlula lapho. Ndonga ngathi nje nami ngithi ake ngangipheqa nje ngamaphepha kukhonto engangiyifuna, kunestatement engangisifuna sase bank. Uma ngithi pheqa hayibo yini futhi manje le? Hawu lento yangikhumbuza le yanto eyenzeke efonini ukuthi ngathi ngibamba ifoni kade sengithothi khona abantu abajabulayo. Uma ngithi pheqa hayibo ubani manje lona? Kodwa futhi manje ke kumenishinwa izinto zala ekhaya noma ngithola manje sekunencwadi yefa manje esho ukuthi hayi umuzi osendaweni kanjena uthi uzobhulonga kubani, izinto ezithize zibhulonga kubani, izinto ezithize. Ngathi mina hawu neyodwa ke yami ingane ke phela ngoba phela ngithi begane mina ugane mina phela akafake neyami ingane kulezi zinto ngoba phela uyazi ukuthi la ekhaya yena ushintsha isibongo wakhokhela wathenga into umuyithengile ndonga kusonge yakho.
isebenzela wena noma ngabe yini. Uma kuthiwa umfazi uyena owakha umuzi futhi umfazi yena obhidliza umuzi wakhe, ngisho iBhayibheli isho njalo luthi wakha ngezandla zakhe aphinda ubhidlize ngezandla zakhe. Manje ngiyamangala-ke lapho ukuthi kanti bengizokwakhelwa yini noma bengizowuphucwa. Ngiyafika mina hayibo ubhala usibanibani la, hawu usibanibani la. Kwakuthi angishayise phezulu ngasuka lapho ngafonela ezinye iy'hlobo zami zathi nje ungayenzi nje leyo nto, nami sengicabanga ukuthi ndonga ngibuka phezulu ukuthi angivele ngiyife-ke manje ngoba phela kahle kahle ukuthi kuningi la ekhaya ongekhona okwami. Ngithatha ilokhuzana, ngithatha intambo ngiyifake emntanyeni ngiyikhunge ngoba kusho ukuthi mina impilo yami iphelile ngoba kukhona amanye amaphepha akhona engingakwazi. Usatshiswa izinkabi nje ngokufa kanti vele selikhona incwadi yefa esiyibhaliwe ngayo. Ibhaliwe Shamasi incwadi yefa, kusho nje mina sengifana nomuntu nje ngisho ngabe nazo iy'ngane lezo phela kukhona ama-signatures. Kusho nazo ziyazi ukuthi lo muntu lona uhleli njengesihambi la ekhaya. Mina mhlawumbe ngithi noma ngikhuluma nje ngibekizwe njengendoda, kusho nje ngisuke ngiyibhudlela nje ngoba kuyasho ukuthi lona uyisihambi la ekhaya. South Africa ikhona le ncwadi yefa le njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu usebenza empehlakalweni noma ngilona ikholwa, kodwa-ke kunevesi lapha elithi ithini wazi uNkulunkulu noma ubani wayesho ukuthi abangamaqili bayobanjwa ngobuqili babo. Kunevesi esho njalo eBhayibhelini kodwa amakhulu azoyisho ukuthi kephi. Cha, nansi incwadi yefa isingisi angikwaziyo ukusifunda, kuthiwa last will and testament. Okay, awuthi ngizume I undersign amagama akhe-ke usisi ngicabanga ukuthi-ke uyena unkosikazi ne-ID number, unmarried, akasashadile. Okay, bese ithi-ke revocation of will, I hereby revoke all wills and court claims previously made by me and declare this to be my final will. Mkapi bequest, I bequeath my estate as follows. I bequeath my house situated at Emboneni area, Kwamsane Reserve, Emboneni, Mtubatuba, KwaZulu-Natal, to my daughter, lapho igama lendodakazi, and to my son. Shuthi umuzi lo lapho ke Emboneni ushela ingane umfana wakhe nendodakazi wakhe. Point 2 uthi I bequeath my remainder of my estate to my daughter, aphinda futhi nakhona futhi okwakhe na ukushela iy'ngane zakhe zombili in equal shares, shuthi ziyohlukanisa ngokulinganayo. I confirm that I have nominated all beneficiaries in terms of my insurance policies, retirement policies, pension funds, etc. directly at the relevant financial services providers and pension funds administrator as witness. Iyasayinwa le will ngane zakwethu, nansi nje isayiniwe njengoba niyibona nanka ama-signatures to prove that i-will ke isayiniwe. Yena umbhalo we-will nofakazi bakhe ngane zakwethu. Izinto ezikhona-ke lezi esidabukisayo South Africa ngoba abantu bebulawa bengazi ukuthi sekwenziwa ama-will ngabo. Iyafana nabantu okwenziwa ama-policies ngabo. Uthi awukho la ukhavende khona Mkapho, sokwayekubheka kodwa uthi awukhaviwe kwezinye izinto ama-policy. South Africa ngeke ngazi ngoba phela umuntu ukukhava ungazi. Uma umuntu enama-ID akho, amakhophi, ngoba izinto zami onke amakhophi nama-ID numbers ami yonke into nayo. Mhlawumbe ungikhavile yimina engingazi. Ngoba ngizothi mina kangikhavanga ngithi ngiyazi futhi ngizothi ngakubona kanjani ngoba akukho engike ngakubona, kodwa phela kusho kukhona lapha mhlawumbe angikhave khona angazi, noma-ke sewangikhipha angazi. Kodwa nje sengisabela impilo yami ukuthi kade mina sengihleli nje lapha njengesihambi. Kodwa futhi-ke ingakho bengisho ukuthi le mbomeni ayibhalayo akhona kithi laphaya. Kithi kusentokozweni ekhaya kithi. Embomeni indawo engangimnikeza yona, kodwa nakhona leyo ndawo ongafanele ukuthi angafaka iy'ngane zakhe ayinikeze umhlabathi wakaMgabhi bese ethi ngoba yena ufike ney'ngane sizothatha umhlabathi wakaMgabhi awunikeze iy'ngane zakhe. Yikho lokho engithi kuyangixaka ngoba kwazona izinto ebengimnikeze zona akanalo ilungelo lokunikeza iy'ngane zakhe. Ingane nawe ezokhulisa isizwe sakaMgabhi. Njengamanje nisanayo ekhaya?
Shamase ngizosho ukuthi ufika ngoba ufana nokuthi uhlala isikole ngoba ufika ngomsombuluko ahambe ngolesihlanu. Uma kuvalwe ikole ke hayi usuke nje ezohamba ngalosuku uyoze buye kuvulwe ikole. Uneshinqanda matheni sikhona khona ngale. Onondaba phela ayikho into oyenza lapha emhlabeni ungabonakali. Bayazisho indaba ezimjabulisayo ukuthi ujabule la khona futhi ke uyabonakala kulezo ndawo ajabule kuzo nothize noma kuyashintsha ngelilanga ngazi kodwa nje kuthiwa ujabule yena lapha khona ingoma ke ethi ujabule lapha ithi ngijabule lapha engikhona ilikhukhumela ijuba yebo likhuluphela ijuba. So ngiyacabanga ukuthi yena ujabule lapha khona ngoba kuye kubonakale nemoto idriver womunye umhlonishwa naye ehambela nje ngayo yona le ngamnikeza yona. Kodwa akanginayo inkinga yokuthi uma insizwa ithatha intombi noma ke insizwa ngiyangazi ithatha intombi angazi ndonga uma umuntu ethatha umfazi wayeshadile noma umfazi ephuma emzini ekseni ehambe eyoya kumfana mhlawumbe ongaganiwe ukuthi isiZulu sithini mhlawumbe ke bosilekelela obaba bazi isiZulu ukuthi kusekuyini lokho nanokuthi kubonakala umuntu ehamba nje nomfazi womuntu angazi isiZulu ukuthi ngoba ngiyinzule kakhulu kodwa ngingangezwa nje phela abanye ndonga thike kwathiwa ngiyiza cha ngiyinzule ndonga ngingumZulu nje phaqa ngisho ngabuza lophu ulimi ngesiZulu njobe ngeke ngachaza ukuthi izitepu zokuthi amacala esintu athethwa kanjani ingoba ngumZulu ngizalelwe kwaZulu ubaba wami umZulu umkhulu wami umZulu singabantu esayidabukela kwaNongoma okhokho bethu badabuka emashini kwaNongoma. So nje ngunongoma nje omZulu wehlela eMtuba umkhulu kuningi umkhulu akwenzile okukhomba ukuthi ngumZulu. Ngisho uMtubatuba inkosi lena esigodini endaweni engiphila kuyona umkhulu wayeyiphoyisa lenkosi uMtubatuba. Siyabonga Mkhaphi. Manje ke ngabe bese ngizwa kuthiwa hayi kungathi uthi kwathiwa intokazi itholiza izayicha no angilona ukuthi thina eMtuba siyaphana ndonga kwenu siyaphana ingani ngakho nenkosi uMtubatuba ivela ifuyisa abantu nje ifuyisa abantu futhi nginalo phela igazi ngoba eMtubatuba ugogo wami ogana omkhulu ozala ubaba wayegana uMamkhwanazi. So ke ugana uMamkhwanazi noma sowaphumula ukugogo ugogo kozala baba naye umathethwayo usuke ezantsi koNhlozi lapha bayazi abantu baseMtuba. Ngiqonda ukusho ukuthi ngumZulu nje phaqo ophelele onenhlonipho ofundisiwe kubo esigodini sakubo kwaMpukunyo naseMtubatuba kwaMsana ukuthi inhlonipho awuhloniphi indoda kuphela uyamhlonipha nomuntu wesimame nengane futhi uyayihlonipha sikhuliswe kanjalo. Kodwa ke uma ke izinsizwa ke zinamandla zesiphuca abafazi hayi asazi ukuthi kwenzakalani nabafazi futhi baqoma izingane abafana umfazi eganile ekhohle ukuthi wathelwa ngenyongo ayikonke lokho angazi Shamasi. Kunzima Mkhaphi kunzima sorry South Africa kunzima nami ngiyafisa ukuthi ngonyaka ozayo lozoqala uNkulunkulu mengipha amandla ngibe nayo i-podcast nje ezokwazi ukuthi ibe nano live whereby sizokwazi ukuthi sike sizododisana nabantu besimame nabo bakwazi ukuthi ngempela bazokhulisana inkundla zokuxhumana sisebenzise ngendlela epositive yokuthi sakhane ngoba kwalokho nje mangabe umuntu wesilisa ukwazi ukuthatha umfazi womunye umuntu ucabanga ukuthi lowo muntu kusasa wena akeze ukwenza yini kuwena lokho akwenze kulo asuka kuyena ngoba kwalokho nawe uyibona ukuthi usamuhle okwamanje utholile okutholile kanti kusasa wazi lwa lembulu kwembule because uma ngabe uthathe uDelilah ungacabanga ukuthi ayikwenze kuSamson ngiyakwenza kuwena kusasa uzokwenza. So ke ilokho nje engingakuveza mhlawumbe ngonyaka ozayo umuntu mayibe nendlela uzokwazi ukuthi abe nawo lama-topic njengalawo okunene Mkhaphi nawe la ukhona ujabule unjani ujabule umphatheke kabi? Hayi angifuni ukukhuluma iphutha eSouth Africa uma usaneyinkinga kufuna uphumule ulungise izinkinga zakho zize iphele ngoba mina kahle kahle angilona lolu hlobo oludlala ngengane zabantu. Noma bengane zami nje ngaba lobola ngakhokha umndeni wabo ujabule so akekho umuntu engathi uma esondele eduze kwami ngizodlala ngaye. So ngisazipha isikhathi sokuthi ngicabange ngiyilungise
ngiyibuka amaphutha lapha nami engone khona ukuthi ngabe mhlawumbe inkinga yimina ni engingonile noma mhlawumbe ngisheshe ngijabule kakhulu uma ngibona umuntu wesifazane bese ngicabanga emva kwakho ukuthi komba uzelo umfazi nendoda kufanele umndeni wakhe ujabule. Hayi ukuthi sengizobuka yena bese ngithi yena okufanele ngikhohlise yena. Angikwazi ukukhohlisa umuntu ozelwe ngwesifazane nowesilisa bese ngithi injabulo yethu ayiphelele kuthina sobabili. Ingakho ngithi nje umuntu omfana ongakaze aganwe uthandana kanjani nomfazi womuntu. Nomfazi womuntu indoda yakhe ephilayo engafile noma engashonile ngoba kunomcilikisho Shamasi uma uzongena umfazi womuntu. Awuvele nje kusekuseni sulele naye sungena umfazi womuntu ngoba kuyishwa nokulala nomfazi womuntu ngoba lo muntu usuke esebizwa ngesibongo sokuthi usenendoda ephila esifubeni sakhe. Akakwazi ukuphila nenye indoda enganikezwanga igunya. Laba abantu abasuke bethemeleza behla benyuka esigcaweni banomsebenzi omkhulu kabi ngoba basuke belanda umuntu ephila bezombulalela kulowo mndeni. So wena uthatha umuntu osuke efile ekhaya kuba afike avukela emndenini agane ku suyolala naye sumenza umfazi wakho ngelinye ilanga kusuke kube mnandi kwamanje but ngokuhamba kwesikhathi izinto ziyakujikela endleleni. So ingakho ngithi noma ngabe sekuhlukwana kufanele kube nendlela yokuthi simthula kanjani simkhipha kanjani lesi sibongo simbuyisela kanjani ekhaya kubo. So kunemcilikisho. So ingakho sithi abafana abancane abayeke ukuganga ngabafazi babantu. Indoda iganwa zonke izinsuku Shamasi. Uma ngathiwa manje ngifuna abafazi abawu10 ngabathatha. Uma ngifuna abathathu ngabathatha. Futhi uthando indoda iyakwazi ukuthi ikhohle uthando lokuhlukumezeka iqala uthando olusha. Uma uyinsizwa nje kufuna wonke umuntu angathatha isinqumo sokuyibulala. Umuntu abantu abayeke ukuthatha isinqumo sokuthi umuntu uzobulala umfazi abulale ingane ayibulale ngoba khona abantu abalidingayo lolu thando. Kukhona abantu ababadingayo laba bantu. And khona sinezingane izingane zethu ziyasidinga imindeni yethu iyasidinga. But iqiniso lithi asilinde khona uNkulunkulu asuke ezosinikeza khona okuright kunalokho ebese kunikeza uSathane. Ngoba kuyenzeka uSathane akulinge ngento ukuthi iyona kade akuyona. After sikhuluma nawe nje Mgabhi sesizogoqa baningi abantu besilisa abavelile nabo ngoba sinenkinga ukuthi madoda asikhulumi sifela ngaphakathi kuzogcina sesenza umonakalo kanti uma singenawo lama support group ofuneka siwakhe sikwazi ukusupportana. Bakhona abake bakuthinta mhlawumbe besilisa bevela mhlawumbe nabo befisa ukukhuluma. Hey Shamase uyabona uma ngathiwa ngiyabala kuphela izandla nezinyawo. Kusho usungabala ukuthi phezulu 10 phansi u10. Angazi ke ngeke ngisho bangangenwele ngoba ngizobe ngikhuluma iphutha. Kodwa ezintweni ezimbalwa ezibonakalayo kimi baningi mhlambe more than 50 amadoda angifonela amanye akoMpumalanga abanye bafona bako Eastern Cape abanye bafona bako KZN abanye bafona bako Swazini ezinye ingcingo ngcina ezinye izingcingo ngasakwazi nokuyibamba ngoba abanye bebonga isibindi engibe naso abanye bethi ndoda wenze ngani wena abanye bengitshela ukuthi mina ngangafica ukuthi kwenzeka abanye bengibize mhlawumbe belocal bethi woza sizohlala phansi sikutshela ukuthi nadlule kuphi abanye ngihlangana nabezitolo besho ukuthi kahle kahle umkhwanazi uyaganga uthuleleni ngoba kufanele ngabe useyiqalile inhlangano yamadoda wayenza yaphila ngoba usikhombise enye into ngokuthatha wena kufake kuyithuleleni ukuthi uzokhuluma ngokuhlukumezeka kwakho ngoba abanye bathi bayafihla basaba amahloni. Baningi abantu abafowethu esihamba phezulu kwabo ababulewe ngoba bethi basaba ukuveza izinto. So ke siyacela Shamase nethuleleni nethimba lakho ukuthi awusenzela lenhlangano yamadoda. Amadoda ayafisa ukuphefumula khona amadoda asashonelwa abazali. Uthola indoda iyodwa yathanda nomuntu wesifazane wayitshela ukuthi le ndoda akekho vele umuntu ozoyikhulumela. Amanye amadoda sekwahlukana ngisho nangamakamera. Indoda ayikwazi ukuxoxa ukuthi sizathu ukuthi ukuhlukana ekamereni kwadalwa yini. Abantu besifazane namhlanje babhizi kuma social media. Ebusuku lelo umuntu wesifazane ubhizi uxoxa nendoda uyahleka uthi uyamthinta akuthukuthelele uthi uyamthinta uhlukane namphansi akushaya ngendololwane. Uthi ufuna umvakashela ekamereni akutshela uzongenzani ngoba vele wena amandla ukuthi ungenza into ethiza awunawo. Ngoba ngamanye amazwi banetworka kakhulu nabantu basemazweni angaphandle banetworka kakhulu nabantu bamalokali beza abanye bevezelana ngisho izitho zabo zangasese. Lo muntu ke uzokhohlwa ukuthi unendoda la uzocabanga lo umuntu asemvezela isitho sakhe sangasese. So lento iyadinga ndonga ukuthi
nisilekelele Shamasi, mningi imphefumulo ehambile ngenxa yothando olunganalo iqiniso. Impela Mgaba ngikumbuza nje khona umfundisi lapha esontweni lethu okuthiwa ubaba uShozi uMgaga. Khona iphathi nje la ishumela khona ethene uphi WhatsApp nabafazi bethu angithi uphi wakho siWhatsApp naye nathi letho wakho nathi umfazi nathi siWhatsApp naye. Iy'nkinga ezikhona lezi ngempela esibhekene namadoda lesingakwazi ukukhuluma khona ngane zakwethu. Ake sibumbaneni madoda sikwazi ukuthi sakhe iy'nkundla ezakhayo zokuxhumana nathi sizokwazi ukuthi sikhulume ngey'nkinga esibhekene nazo nokuthi uma ngabe umuntu unenkinga kanje ekhaya yikuphi esingakwelekela ngakho uzokwazi ukusukuma ufesane nazo izinkinga njengalezo ngoba ngempela amadoda awakhuluma afela ngaphakathi. Umonakalo ugcina usube mkhulu kungekhona kuphela kwezothando even nasey'feni nje uthothi umuntu uyagula ulokhu efele ngaphakathi kuyoze phuma umphefumulo kanti kuba uyakhuluma ikwazi ukuthi ithungelwe bandla ikwazi ukuthi umuntu asizakala. Cha baba Mgaphi sesizovala nje angazi kukhona mhlambe elokugcina ongafisa ukulishiya. Cha engakusho ukuthi noma ngabe uthando lwethu no kade ngangishade naye ngoba phela sesidivosile engangikade ngishade naye ukuhlala ndawonye kwethu naye anguboni ukuthi kuyosakhela impilo enhle phakathi kwethu umndeni wakwaNtuli nomndeni wakaMgaphi ungakazi uhlale phansi udingide lolu daba lokuthi bayalubona yini njengoba phela ibona abadala babona uthando oqala thina singakaliboni. Sizaleke ngaphansi kothando kwabantu ababethandana ngabe lemzimba yikho kube abakho abantu abake bathandana babasomnandini kwazaleka thina. So ke ukufana nokuthi naye lo owenganelwe intandane akanamama akanababa akanabhuti akanasisi akanamndeni uphila nje emhlabeni wakhe yedwa. Nami futhi mina ngiqhamuka nabantu bomndeni engiphila nabo ngithi ngibaletha kulaba bantu laba abaphila kulowa mhlaba yedwa ngoba kwayena akahlangana nomndeni. Ebengizokucela ngiyacela ukuthi zinduna amakhosi umphakathi ngoba ayikho into enzeke emphakathini Shama eyenzeke emzini othize umphakathi ungayazi nomndeni ungayazi. Ezami nje indaba emphakathini bazazi zonke ngingakayikhulumi ngisho kuyithuleleni. Abantu bakubona uphuma egcekeni kunenkinga bakubona ungena egcekeni futhi kunenkinga. Abantu uNkulunkulu babengamabomi ingakho kwakukhona izazi ezabona inkanyezi iqhamuka ukuthi kunomntwana ozelwe eBethlehem. So abantu bayizazi ezibona izinto ezifihlakele. So okwami benzocela ukuthi imndeni singakaye enkosini noma ngakalifaka udaba ezinduneni ngiyacela mina umndeni kuleli icala elikhona ngilesabi icala ukuthi kune protection order angaze ngibulale umuntu akaze ngigwaze umuntu akaze ngenze lutho lubi icala esolikhuluma lela liphele mhlawumbe kuthatha isinqumo ngalo ukuthi kwenzakalani kodwa ngeke lingibophe ngoba akaze ngenze lutho lubi kodwa thina amagqubu nokungezwani phakathi kwami nomndeni wakwaNtuli naphakathi komndeni wakwaNtuli nomndeni wakithi ngeke kuphele ngazange uze kuhlangana kuyohleze kunamagqubu ithi into uma mina ngase ngishone manje noma ngishonelwe ingane kwalezi ingane engihleli nazo abakwaNtuli abayibeke esandleni sami uma zidala amacala ibukhosi namakhansela nomphakathi ureporta kimi namanje ureporta kimi kodwa lezi ingane ziphilonga kamalume wazo yimi engihamba ngiyothetha amacala azo. Ngithi ke ngiyacela noma ngabe ubukhosi noma ngabe izinduna noma ngabe amadoda endawo uma ebona le video le ngiyawacela ukuthi uma besondelene nomndeni wasekhweni lami abeke behambe beyokhuluma nje ngabe abakwamalume kamakoti ngabe abasekhaya mama kuboka mama kamakoti noma abakwaNtuli noma abakithi nabo behlangane ngendlela abangahlangana beze bengibize bezohlala nami phansi nabo bakwaNtuli bekwenze lokho ukuze uma sehlukane kahle njengokuganiselana kwethu kahle kube peace sibuye ke sizocela ithuleleni uma kukhona abantu bakhalaza ngakho cela ithuleleni mhlawumbe ikhiphe sizocela ukuthi cha thuleleni sicela ukukhipha nalokho kokuqala uma ukuthi kufanele becele bona njengomndeni bazoza bazohlala nawe eShamasi kanje sesikhulumile siyacela ndonga ukuthi le board lapho okwakurekhodwe khona kakukhishwe uma ukuthi umthetho yobukuvuma lokho ukuthi into eyenziwe ngoba isiza isizwe and njobe ngikhuluma ngawo nje khona abazodubulana namhlanje khona abazibulelana namhlanje khona bangabhekene kwamanje ndonga
khona abahlukanayo manje, khona ababanjwe befeba, khona ababanjwe beganga, khona abaficezwe belele nabanye. Njengoba ngisho ukuthi la madoda belokhu efike bengitshena igameko ezinkulu ezahlukahlukene. So ngithi imindeni akube yiyona elamula abantu. Asifa kangaka nje sibulawa imindeni ngokungafuni ukuhlangana. Siyabonga. Siyathokoza South Africa. Siyabonga ke ukuzwa udaba laba bomgabhi. Niyakhumbula ukuthi sibene ngaphambilini ingxenye yesibili yethu nayo le esizoba nayo futhi mhlawumbe yesithathu noma yesine, asazi ukuthi uNkulunkulu uhleleni nokuthi nayo uhamba lahambayo kule divorce ke engekho yomgunyathi impilo yakhe izogcina kanjani. Kodwa ke sizolokhu sikhona njengenhlangano ithuleni ukuzomeseka, ngoba nje amadoda siyawaseka. Nakusasa amabombo nje abheke ngapha empangeni siyoseka nakhona umndeni wakababa Magwaza, naye wabulawa unkosikazi wakhe behlangene neshende. Nabo baze bacela thina ithuleni umndeni ngoba sekunzima. Sasukuma salivusa icala ligxoxwa ngenyawo, lavuka lama ngenyawo icala labopha umuntu. Indoda ibulewe kuthiwa ukuthi indoda ikhishwe isisu yaze vele yashona aqanjwa amanga. Sekhona ngisho ama-death certificate asayinwe udokotela ukuthi ube ne-diarrhea kanti umuntu ubulewe waklinywa kwaqhuma ithambo la ngemuva. Yafika i-forensic yakumela lokho ukuthi ngempela umuntu ubulewe. Umuntu wesilisa akekho namhlanje usethunini. Yikho sithi nje siyolokhu sime njalo nje, akukhathalekile ngabe ingane, ngabe umuntu wesimame, ngabe umuntu wesilisa. Uma nje usunqoze kathuleni nicela usizo, siyosukuma sime ngenyawo sikweseke. Njengoba nje ngisho nabantu babomgabhi soqhubeka simeseke kuze kuba sekugcineni. Siyabonga. Siyazi-ke ingakavali baningi alo befuna inamba kathuleleni. Nabi bona bangayibhali yibo labo. Ngicela ukuyibiza kodwa ukuze bazonibhala la eskrinini. Ithi 0677893082. Ningangifoneli phela ebusuku ngenza ukuthi nami ngiyafisa ukulala ngane zakwethu. Ngiyacela ningangifoneli ebusuku. Uma ngabe kuthi uyafuna sangalibamba ucingo mhlambe sisuke sikanje mhlambe kushutha njengoba ubona nje ngiphatha ucingo lapha ngesikwazi ukulibamba. Mhlambe ngisemgwaqeni siya drive angikwazi ukubamba ucingo. Mhlambe mase sinamandla nathi siyokwazi ukuthi sibe nabantu esizoba nabo, sibe nekhosombe lioffice elizokwazi ukuthi kube nabantu abazophendula izincingo zenu nezikhalo zenu, bakwazi ukudlulisela kuthina sekusefikile ukuthi okay nanti udaba olukhona nangu sivamile ukufona sendaweni ukuthi siyokwazi ukwenza okwamanje konke kukhala kumina ngane zakwethu. Kuningi khona ngabaphendula ukubaphendula ngisho ko WhatsApp, yiko Facebook ama-inbox zabo, yiko YouTube, yiko TikTok. Ngeke nginiphendule nonke kwamanje ngane zakwethu. Umthamo ukhula kunokuthi bemncane awusahlafuneki. Kodwa ke kuzolunga ngane zakwethu. Siyabonga. Nisele kahle emakhaya.